Icaso labantu abaningi ivideo esabalale ey'nkundleni zokuxhumana, ivideo ke lena ibitshengisa u-Uber driver ebanjwa inkunzi, ebanjwa umfanyana nje obehamba nabangani bakhe endaweni yase-Newland. Kube sekuba ney'ndaba ezinhle ke zokuthi umfana lona osolwa ngokuba kule video utholakele futhi useboshiwe. Kubikwa ukuthi amaphoyisa amlandile ngemva kokusabalala kwale video ase embopha. Seyibanjiwe imphundla bafowethu nje izolilala esitokisini. Idla ukudla kwamahhala. Mahhala ha. Nabafowethu engathi manje amaphoyisa anyuse ngelinye igiya. Engathi ahamba kahle impela. Ayeke ukuthi mothi wabhekela udaba athi siyasaba siwona orabber cop. Wayithina sabantu. So thina mabesiphayela ngenhlavu labafana. Amaphoyisa ngathi manje ashamba ngelinye igiya. Athi ibhigile right impela. Kuzosetshenzwa impela manje. Kanje impela imphundla kumele icabange kabili ukwenza ubugebengu. Lokhu ke kuletha ithemba kwabanye abantu, ikakhulukazi kubashayeli ngoba kubonisa ukuthi uma amacala ebikwa futhi evezwa kungathathwa izinyathelo.